أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. صدق الله العظيم. Egameni lika Allah ono Musa onesihawu ngicela u-Allah angivikele kusathane. U-Allah mayesitshela embhaleni ongcwele uthi ngempela mina ngingu-Allah, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwami. Ngakho-ke khonza mina ngedwa bese uyakhuleka ukuze uhlale ungikhumbula ngaso sonke isikhathi. Incwadi engiyivulile la, ngivule incwadi eBhayibhelini yabaLevi, abaLevi 26, ngiqala kuverse 1. Ningenzi izithombe, ningamisi izithombe ezibaziweyo noma insika, ningabeki itshe elinemifanekiso ezweni lakini ukukhothomela kulo, ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu anogcina amasabatha ami, nihloniphe indlu yami engcwele, nginguJehova. 3. Uma nihamba ngezimiso zami nigcine imiyalo yami niyenze, ngiyakuninika imvula ngesikhathi sayo, izwe lithele ukudla kwalo, imithi yasendle ithele izithelo zayo. Ukubhula kwenu kuyakufinyelela ekuvunweni kwemivini, ukuvunwa kwemivini kuyakufinyelela esikhathini sokulima. Niyakudla isinkwa senu nisuthe, nihlale ezweni lakini nilondekile. Ngiyakuninika ukuthula ezweni, nilale phansi ningesatshiswa muntu. Ngiyakuqothula izilwane ezimbi ezweni, nenkemba ayikudabula ezweni lakini. Niyakuxosha izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Abayisihlanu kini bayakuxosha abayikhulu, nabayikhulu kini bayakuxosha abayizinkulungwane eziyishumi. Izitha zenu ziwe phambi kwenu ngenkemba. Ngiyakuninaka nginenze ukuba nizale nande, ngimise isivumelwano sami nani. Niyakudla unyasa omdala, nikhiphe unyasa ngenxa yokusha. Ngiyakubeka ethebernakele lami phakathi kwenu, umphefumulo wami awuyikunengwa yinina. Ngiyakuhamba phakathi kwenu ngibe nguNkulunkulu wenu, nibe ngabantu bami. NginguJehova uNkulunkulu wenu owanikhipha ezweni laseGibhithe ukuba ningabi izigqila zabo. Ngaphulile izigeyi zejoka lenu, ngenza ukuba nihambe niluleme. Uyasixwayisa uNkulunkulu ukuthi uma ngabe sike sasuka sayeka ukukhonza yena, salahla izimiso zakhe, sayeka ukugcina imithetho yakhe, saba nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, uNkulunkulu uyakwehlisela isijeziso phezu kwethu. Ngibuza kini-ke mhlaba wonke jikelele, kunjani emhlabeni namhlanje? Siyajeziswa, sithathelwa imihlaba, sithathelwa umcebo wethu, sithathelwa yonke into. Abantwana bethu balalwa abantu esingabazi ababuye emazweni ahlukene, sibuswa abantu, yonke into ithathiwe. Siyatshala kumili, siyasebenza, siyaxoshwa, abelungu badlala ngathi kungani. Silahlile izimiso zikaNkulunkulu, asigcini imithetho kaNkulunkulu. Sikhonza abantu abaphila emhlabeni, ababhoshayo, abanye njengathi, abadla njengathi, abaphuza njengathi, abanabafazi, abanabantwana, abanabafowabo, abanodadewabo, abalalayo, abavukayo, abagqokayo. Ngingabala ngingaqedi. uNkulunkulu lengiwe yithi ngoba sikhonza idalwa. uNkulunkulu uthe ungakhonzi lutho esezulwini, ungakhonzi lutho esemhlabeni, ungakhonzi lutho esemanzini ngaphansi komhlaba. Vuka mawulele, vuka emaqandeni, kuyeza ukufa. Ethuneni bonke labantu obokhonzayo ngeke ubone ngisho noyedwa, kodwa uyohlangana ney'ngilosi ezobe zikubuza imibuzo okuyofanele ukuthi uyiphendule, uyathanda noma uthandi. Angibonge. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.